betwele zinomo ngindo namula thola sobangena ngomnyama sebetata betwele zinomo ngindo namula mnyama ndisobangena ngomnyama Au batata betwele zinomo ngindo namula swazi sobangena ngomnyama batata betwele zinomo ngindo namula swazi sobangena ngomnyama betata betwele zinomo ngindo namula langale oh oh Sanibonani babukeli lobingelela uPhumlane imfeze emnyama wakaKhumalo enquthu ngibingelela nje wonke amakhosi ngibingelela zonke induna ngibingelela bonke abathandi bomculo kaMaskandi kuphi nakuphi la kufinyelela khona lelizwi lemfeze emnyama bafowethu sekuyisikhathi lapho sekuDisember lapho kungekho namunye oncengwayo uma ngabe kukhulunywa ngemfeze emnyama noma kukhulunywa ngealbum esuke izofaka abantu unyakeni omusha okusuke kukhulunywa ngami ngaleso sikhathi bayakhumbula abantu ukuthi kusukela ekuqaleni ngaqala ukushaya lengoma kuJezebel kuze kuzofika lesi sikhathi samanje ihlose lealbum entsha ezayo sithi usequmile ngiyafisa ukuthi abantu bakwazi ukungisupporta yonke indawo njengalokhu bahlale benza ngithanda kakhulu abalandeli bemfeze emnyama ephufise kude osekuyibona sebengithathe bangibeka kuleli zinga leli nabanye ke abangakawazi umculo wami kodwa ke sekungaba ipremature leyo ngiyaxolisa ukukhuluma isilungu kodwa leli gama lingena la esilungwini kuphela ngiyafisa abafowethu ukuthi njengalokhu uzophuma le album le bonke abalandeli bakaMaskandi ngihlukanisi kungenzeka ukuthi uyigqokele nje leso skipa sakho sigqokile uhamba neqhawe lakho kodwa maku wayifaka iCD yemfezi uyawuzwa na ukuthi no hayi khona ukushisa khona into eyenzakalayo entsha ngani ngoba idla amanzi noma ibhova likadikadika lakushiya lokhu kwaba isinkwa kuthina nakwabanye abafowethu kodwa kusukela manje ngabe sengiphuma ngedwa ngaba umuntu oyedwa ushaya ushunu wami engiubonayo futhi ukuthi abantu bawuthokozela nabanye abafowethu abacelayo ukuthi ngisebenze nabo kuyaye kwenzeka ukuthi mhlawumbe kuthothi ikhampani ayikhonanga ukuthi iphushe kahle lelo artist kodwa ke abacula abaningi engicula nabo noma ngisebenza nabo la ima ngeke ngangena ngeke kuzwakala ukuthi noyivunguvungu noma ukukhwipha sekuyabonakala sekuyinto esiyenzakalayo kungeve ukuthi mhlawumbe kukuyiqhakambisa lokho noma ukwenzani ukubonga nje umdala ukuthi angephe isiphiwo ngiyafisa ke bafowethu ukuthi niqhubeka ningisupporte njengalokhu nazi ukuthi emva kwebhova likadikadika imina okhipha ama double disc ngiyafisa futhi ukuthi nikwazi ukuthi ngisazoqhubeka uNkulunkulu mayisangibekile nginikhiphele ama double disc nginikhiphele ingoma ezimnandi ehambisana negazi njengoba nazi ukuthi akaze kwenzeke ukuthi ngingakhiphi ingoma ehit ingakho abalandeli noma othanda umculo kaMaskandi useze wangibeka ukuthi ngumfana wamahit ngingakhohlwa ke ukuyishiya nami ukuthi eyintambeni zu6 noma zu12 ngiyakhona ukuthi ngidlale zonke ngobumnandi futhi ophelele obungadingi ukuthi ngilokhu ngithi thana tu izinto ezikanjalo ngoba bazi abantu ukuthi abanye bayihlanganisa kanjalo axolisa kusho lokho kodwa kunjalo
ngathi kulokho ngiyabonga kakhulu bafowethu yeze album isihloko sithi useqomile bayazi-ke abantu iy'ngoma ziwu-22 zimnandi zonke bafowethu angidlali namuntu-ke lapho anginaso isikhathi somfana anginaso isikhathi sobhuti noma umkhulu noma ikhehla ngivuthela nje ingoma nami ngiyaziyo yangakithi ngani ngoba sengabuhlungu khona uma ngabe ngikusho ngithi angisabi umuntu kodwa-ke kunjalo nje. Asbateni,